asiphelele into ngithi ngisathi ngangifika nje endlini ngithi ngifake imoto. Hawu. Bona abantu balokubaya ngoWhatsApp ngokuningi la bangisendele enye ivideo. Kwenzakalani ivideo yabani leyo? Angizange ngihleke kahle ivideo yakhona. Ngithi ngiyayivula. Indaba enobani? Kithi bana nokhuzani. Lezo qosha. Bakwenzala. Oh, ushone ngayo mase dish la. Ya, ngikaphelele nje yakhipha ngifexayo wena nje. Ngiyakubona bayibela ngeke baya. Kodwa ngiyabona lesiwayijabula wena ngithi ukhuzani phela. Usanda wina. Usanda Enqamula Unyaka uyaphela ngayo 2021. Ya ngiyabona. Awuna ngapha nina 900,000 voters. Ngiyabona manje Ngijabulisa ngeke. Isaseke ngijabula ngoba manje bathaka ngoba 2020 yabo. Yebo, ngoba 2019 2020 2021 Ngiyale bona. Phela wenza amaphisi maqede wagaya weziphawu into nje uyazi William ngala Yeah, William. Ishethi imali Yena lelo. sona phela avele ngakho ya ngimanje ngiyabona ukuthi beyithandile le combination imali senzoya ngibona ngakho ngisho ukuthi sometimes sezikizinto zahle ungawina ngamavoti 900,000 maqede usuzothola umkhomelo weShethi nemali Kanti ubabona ukuthi khona indimele zomculo noma ngingene. Mangawo ukuthi kuyenzeka ukuthi sifanele inyanga. Uyakuba khona umthulayo. Ujwayelekile ke lokho lokuthola kodwa futhi kuyenzeka ungafani mhlawumbe babheka phela namazi kodwa manje ukuba ubewine kakhulu kumele bale uthole okungaphezulu kweShethi namamazi ukuthi okungenako ukuthole noma isikipha sakho khona ya abantu bezobe bamzamile